iSgwili Sase Richard sawashabalala esaziwa ngosibhebhelava enkundleni zokuxhumana siveze okusha NgeGcwalisa Spring Picnic. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona imibuzo noma njengamanje okubengelelayo yena Mathinta Cebisa intombi zimqamela amahlaka abanye zibaqamela amadlozi. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicothe nje ukulongela upress i-subscribe button wenze sure ukuthi uya-like ebese uyayilinda ividiyo iziphele ubese ukhomenta away khona. iSgwili sawashabalala empangeni noma eRichards Bay siveze okusha noma kungekusha abantu abanye bayakwazi abanye abakwazi ngeGcwalisa Spring Picnic. Njengoba ke uZimdola wake wakuveza lapha ke kwi-activation noma ke kwi-briefing yayo ke iGcwalisa Spring Picnic kuveza ukuthi kuzoqashwa kanjani, kodwa ke waseveza futhi abantu ekuyibona abasungula iSpring Picnic nekuyibona abaphathi beSpring Picnic kuyena uKhuzani nomfo wamageza lapha ke umphathi wemushroom. Sgwili ke siveza ukuthi impela imushroom siyaqinisekisa ukuthi ke kamageza njengoba ke kubuke ngazo ukuthi banokuxhumana eceleni mhlambe njengoba siveza ukuthi umcimbi ngathi impela owakhe umageza, kepha ukuthi kufanele beyomsekela njengoba ke abantu abaningi bazi ukuthi umcimbi owaKhuzani noma ke uhlelwa uKhuzani, kodwa ke abanye baveza ukuthi cha kamageza. Njengaso-ke isigodi sasempangeni sesivezile ukuthi impela umcimbi okwamageza njengoba ke beqalwa izolo lapha ke mushroom. Nasi-ke isiguli sikhuluma mina namlali wami sohlangana comment section emva kuphela kwale video. Ngiyazi ukuthi le video mhlawumbe ngabukeka njengomuntu onomona, kodwa ke ezinye izinto kufanele siyimanifeste mangabe sike sayikhuluma njengoba sake saveza ukuthi usiqiniseko ukushilo ukuthi ke engazi ukuthi iGcwalisa Spring Picnic akuyona kaKhuzani kwabuke ngazi ukuthi umona, njengoba ke siphinde sikuvezela manje hayi ngoba kuwumona kodwa sivuvezela ngenhloso yokuthi into sayikhuluma siphinde sigcizelele futhi ukuthi yayiqiniso kangakanani. Nayi video kamva washabalala echaza. Awamuhlanga kumndeni akashabalala ingabikiwa. Samuhlanga kumndeni akashabalala ingabikiwa. Mshana Mr. Jikala angithi umfoka amageza unetiyanyana elincane elikusasa lapha ePeople's Park Moses Mabhida. Manje thina njengabantu bomndeni kufuneka sisheshe sifike ekhaya sizobulala izilwane. So namhlanje sobe silapha emushroom emhlanga ekhaya elikhulu bese lapha ngifake sizobulala izilwane ngoba kahle kahle umcimbi kusasa thina sikwazi ukufika nabantu bokuhamba, sikwazi ukufika nomphakathi. So kusasa iGcwalisa fuka amagezo sibizile uzobe nokhambanyana oluncane thina njengabomndeni sobe sifika namhlanje soshisa nempepho sibulale nezilwane lapha emushroom. Ayikho iyenzi akusekho ukuhlehlele emuva, umndeni wakashabalala lo ongasithandi yozasithanda.